Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoHati. Noma uqala ungena kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel. Sanda ukuthi ke sibenze imisimo njengoba uzibonela ke kule video. Abantu ke sebeyazitapela ke ezitolo ngenxa ke yesiteleka esitheke senzeka lapha ke eGugu lethu eCapetown isiteleka ke sabantu ke bamatekisi moyingane zakho. Abantu ke sebesithatha lelo thuba noma ke sebesebenzisa ke lelo thuba ithini ke bezitapele ezitolo ke ezabantu. Bese ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlanga lapha kwi comment section mina sengiphuma kanje.